ezintsha uma umuntu othanda ibhizinisi uzophuma usulaphekile ukwazi ukucabanga indlela eya phambili ngaphandle kokuthi uzokhokhela ama-psychologist edile nawe noma labantu bama-therapy session bakhokhela. I-album iyodwa izokwelapha ngoba ikhona yonke into oyidingayo as umuntu ukuze uqhubeke uye phambili. Mangakubuza nje usuyilalelile yonke i-album uyiphi ingoma othi hayi le ngiphuma nayo? Kunengoma le ihamba noMjolisi noDiary noGatsheni I think Track 10 yeah. Athi kuwe. Kuwe yeah. Yes ngiyithande kakhulu leyo ngoma. Kuzoba ingoma ethi kuyehlela kimi ngoba nakho ngingumfazi. Kuzoba ingoma eba ukholo kancane ingikhumbuza kudala ngoba mina ngikhule ngibuka kakhulu ama-DVD emakhaya ithi umgwebi. Kuzoba ingoma ethi nginedlozi mina ke le personal ngoba ngiyintwela impilo zami. Hayi ngiyakuzwa futhi ngiyabonga. Futhi uMjolisi kunjani? Saphela njani? Ngiyaphila. Sitholile lapha ukuthi uBhuti uStallion ukufakile lapha engomeni yakhe. Mhlawumbe nje yini ongayisho mayelana nomsebenzi wonke? Ngicabanga ukuthi umsebenzi muhle kakhulu mama ngoba ihlanganisa izinto eziningi engafani yabo. Abantu abaningi abangafani because as long as kwabantu mhlawumbe ama-maskandi mostly but abantu abaningi abaqolosho abaningi abangafani nabanemiyalezo eminingi engafani so I guess nengoma vele futhi ayifani zonke so 12 but I guess angeke uthole ingoma efana nenye so zinemiyalezo eminingi engafani ehlukahlukene nawe kulapha ngendlela yakho ukuthi uzothola ingoma yakho kulezi ngoma ezo-12 ezongena ngci ehliziyweni yakho angikholwa ukuthi khona umuntu ongahlula ukuthola ingoma yakhe engomeni ezo-12 either uhethekile otwandeni noma uhappy noma empilweni ufuna ukuzama noma usuphumelela every single theme ekhona mhlambe endimeni yomculo in general uzofika uyithola. Ekhona nje uBhuti uStallion lapha phambi kwethu imaphi amazwi ongafisa ukwadlulisa kuyena mayelana nale project? No, I can say ukuthi he's a very intelligent guy because Joshua feature 25. It's very rare for an artist to ngoba feature 25 album inene ngoma ezo-12. Uyaqala So kuyaqala. Angikholwa ukuthi ngeze ngento enjalo. At least mhlawumbe ngabe feature mhlawumbe u5 at least. But mangabe u25 naye included lapho she's about 26 album yabantu like album inenge ngoma ezo-12 so yeah, it's impossible, but it was impossible and it happened. Iyaphuma manje about 25 abantu abama-feature abakhona futhi ingoma zimnandi zonke. Siyabonga. uBhuti uStallion iyaphuma i-album namhlanje engithanda ukubuza ukuthi yini ongafisa ukuthi abantu bekulekelele ekuthenini umsebenzi uqhubeke uhambe? I don't think ngingaba nento engathi ngifisa bangilekelele kuyona okwamanje. I think okumele ukwenze nje as an artist ukuthi I mean as umuntu okhona la lomculo hamba i-album inothola ingoma edinga wena kuphela yabo ungafuni ukuthi umngane wami ngoba akayithande noma angayithandi if when we believe kuyona that's it. So for me angidingi ukulekelelwa that's why mina kule album akho singing le album akho ngoma ku TikTok le album zirelaxele nje sinika umusic omnandi okudrive uhambe ekhaya mawufuna ekhaya Mamthembu siyabonga kakhulu nkosazana. Yebo siyabonga sengivala nje kokugcina ngci i-album yakho siyabona ukuthi ifeaturisha kakhulu abaculi bamaskandi mhlawumbe ungasichazela ukuthi i-strategy sokuthi usebenze ngaleyo ndlela bekuyini kahle kahle ekwenza ukuthi ufake abaculi bamaskandi nje kakhulu? Mama ngeke ngithi kune strategy labantu abala abangani bambonke inkingi lapho so angeke ngithi mhlawumbe kube ne something behind no abangani bambonke labantu abala kule album including uBabthozana la including ubab uShwi umambuselapho umambonakele Ushibiza nabo. bro hayi angishibizi nabo kodwa ngiyazi ukuthi ba umndeni kimi so that's why we have ama2K we have iGodi ama2K we have uMjolisi we have uNavigator we have uKola we have Utari we have Spear Black we have Mambuselapho we have Dr. Bonakele like uMambonakele so hey mfethu this was very fun ukuyenza we coming back with the second one crazy Siyabonga kakhulu. nomqhumeni futhi kwelandelayo